Mangibingelele bese nginamukela kwi-Africa Up Media. Mawukuthi uyaqala ukungena kule channel, ngiyacela upress kwi-subscribe button ukuze mangifaka enye ivideo ungeke uphuthelwe. Usola amaphoyisa ngokuhudula izinyawo umshushisi wenkantolo yesifunda saseNkandla osegqekezelwe izikhathi ezine egqekezelwa zigebengu zingena zithatha impahla yakhe ngaphakathi endaweni ahlala kuyo eyisakhiwo sikahulumeni. Umnumzane uSicelo Hlela ongumshushisi enkantolo yaseNkandla uthe usezame ngakho konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuthi impahla yakhe iphephile ngobuze wafaka nezinsimbi emawindini kanye nasesicabheni, kodwa kunhlangazimuka nomoya ngoba izigebengu zivele ziyiketule leyo nsimbi maqeda zizingenele zizidabhele empahleni yakhe ngaphakathi endlini. Uhlela uthe akuyena yedwa akhala ngokugqekezelwa kulezi zindlu zikahulumeni, kodwa uyena osegqekezelwe kakhulu kusukela ngoJulayi. Umbuzo wakhe uthi asuke ekuphi amaphoyisa nesikhathi begqekezelwa. Kanti okunye okumdidayo uthi ezinye impahla zitholakele endaweni eseduzane nalapho kuhlala khona amaphoyisa. Okhulumela amaphoyisa aKwaZulu-Natal uKapteni Nqobile Gwala uqinisekisile ukuthi akhona amacala avuliwe okugqekeza esiteshini saseNkandla kanti akukaboshwa muntu. Bafowethu, ngiyayivala lapha ivideo namhlanje. Mawukuthi ubuqala ungena kule channel, ngiyayicela isupport yakho mntakababa, ungisubscribe, ulike bese uyakhomenta. Nisale kahle.